Phakama nyengelezi esizwe, badide uphinde ubadide, silwane esingatholakali kalula. Bathi sifuna esincane esigoqoza zojika abakhulu, maqede bezwele sebevumile bonke bathathe emgqoko wecathulo ey'nkulungu naye qede zimlingane. Bathi umviki wenhlamba mihle namalanga ingagqizi iqakala lokho, imvalamlomo iy'nkulungwane zimbeka amabala ingakasho lutho. Umkhunyelwa ingoma yakhe eqede kuzwele ey'nsizweni, awuphakame usole nyengelezi esizwe. Umphiko weyimpempe sigedeza sigedezile zithi ihonga ayisekho maqede zidla umhlanganiso kwigoduka kube isecwaka unkulumo zamlandela kodwa kuphinde kwathula kwabathi du nge-29 November benizwe ngoba ukuthi kuphelile ngegama lecalaha zikhona ihonga nihongakazi asindawo kwazise siphethe kahle inyengelezi futhi sinethekile kufudumele kwathanto ngithandayo awuphakame inyengelezi yesizwe. Umagadla ephindelela ngokukhalipha intaba emagqumagquma abayigxoba mide namalanga kodwa ishone phansi inyengelezi edle ngokukhalipha umadidi odle ngobuhlakani engabazeli ngobuso onamaceba ayizinkulungwane yingcukulumane elincane elibazele ngomqondo umathula bemcofula inhlula beyigqilaza eyagqilaza ifika umuntu edalizeliswe insizwa efika emculweni awuphakame uphinde uphakame nyengelezi yesizwe u-olwethu hlongwa pha nsesihlushwaneni kamaphumulo.